Well, good morning. Kunjani uyaphila? Siyakubingelela iMbizo podcast. Khumbula iMbizo podcast extension yeMbizo breakfast. Kama ngumxolisi ngwamhlongo ustressless. Sabonga kakhulu ukuthi ke usijoinile ke namhlanje. Siyabona ke nama comments wakho especially ke kuma episodes amanye esesike sawenza. Ndike siyabonga ungakhohlwa ke ukusubscribe nokutshela abanye basubscribe ndike usilandele ke njalo nasenkundleni ke zokuxhumana. All right, today sikhuluma ne-mayor kwabanye bomasipala bakhona la esifundazweni sakho saKwaZulu-Natal. Angibekele sizamile for isikhathi eside ukuthola i-date especially ukuthi ke sikwazi ukuthi sibe no-mayor la e-studio. Wathi hayi stressless khuleka sizohlela ukuthi i-diary yami kwamanje isa tight but because ngoba wena so senza isikhathi, okay? Then ke saze sasithola ke isikhathi ke, so that is why today sine-mayor yaseMngeni uChristopher Papas. Ushaya igama eliphelele. Morning Chris, uyaphila? Njengoba right, kamba kahle. No, ngiright. I think sigcina ukwenza noma sigcina ukukhuluma mina nawe kwakusuku olufanayo last year makuthi angiphazami 100% sikhuluma emsakazweni mhla ka-20 March Yes. 2024 Yes. station. Yes. Otherwise kuhamba kanjani? Ngiyazi ukuthi you are the youngest mayor. I'm now the second youngest. Kunenye indoda Ubazi overtakeile man. Hayi cha ngithi yazi enkatheni bayashintsha uzophuma futhi phinde ngene esikhundleni sami. Sure. No. All right, asikhulume especially ngezinto ekhona mhlawumbe siqaleke ngawo umngeni. Uyabona? Uthathe over eMngeni I think beku November 2021. 100%. Uthatha from iANC and akekho umuntu owayelindele ukuthi cishe mhlawumbe iDemocratic Alliance ingathatha lo wamasipala but wawuthatha. Then from ukuthatha kwakho kube khona inkinga of which bekwama foul plays abekade enzeka between you guys and iANC because iphumile kwipower eMngeni and njengamanje siku 2025. By the way, next year siya kuma local government elections. So nakhona we don't know ukuthi kuzokwenzana but sikhuluma ngokukhona njengamanje because iterm yakho uyoyiqeda manje as mayor yaseMngeni. So take us through ukuthi khamba kanjani. Yeah, I think akekho beyilindele Yeah. except thina as iDemocratic Alliance but Sure. awudlalela uphuma number 2 udlalela uphuma number 1 so Yeah. And it's been into entsha angithi siyaqala ukuphatha lana esifundazweni at least umasipala. Yes. And siloke sifunde ngoba awukwazi ukuthatha izinto zase Western Cape noma eGauteng lapho esaka saphatha uzilethe zonke Yes. la esifundazweni. Yes, i-governance cishe ifana indaweni zonke ngoba i-governance kodwa kuse-KZN la isimo asifani. Yes. So but ngicabanga ukuthi i-progress iyabonakala noma izinto azikho perfect ngesikhathi zonke ngeke sifihle lokho. Imali incane inkinga eziningi and awuvuke inkinga esizinciphile uvuke inkinga sezandile kancane usesikhulile. But I think into ebonakalayo ukuthi ukhona umehluko ngaphakathi kwalabo abaphumile kune Democratic Alliance ephethe manje masikhuluma nge-service delivery masikhuluma nge-governance noma ukuphatha kahulumeni. Yes. And then indlela abantu abakwamukele ngayo because I know ukuthi kunenqwaba yabantu bebalela iminyama especially ke eMngeni. And I remember ukuthi kwakhona abantu amaciko uyabona abanye babeze benze izinkondlo zokuthi ANC idlale kanjani ngabantu kuona lo amasipala so babona manje ilight because ekhona iDemocratic Alliance. So mina njengomuntu ongahlali khona eMngeni ngihlalela eThekwini noma ngihlala komunye umasipala so kahle angazi ukuthi kwenzakalani ngirela kakhulu kubantu bendaba kuyibona abangitshela ukuthi okay nansi into eyenzakalayo njengamanje. So I think kuningi esesikulungisile kodwa kuningi sekufanele sikulungise. I think ekuqaleni abantu mhlawumbe ngisebenzisile bathi babe shocked. Yeah. Bathi hawu cha kanti eKZN iDA nayo futhi yakwazi ukuphatha. Yes. And I think bekukhona
ukusaba futhi angithi ipropaganda ye-ANC bithi noma ngene i-DA izobuye bazosibuyisela ebandlulweni bazosiphuca ama-RDP bazosinciphisa ama-grant kanjalo ipropaganda nje eningi so abantu bebesaba ngaleso sikhathi and akufanele sikubalekela lokho but I think sebayabona manje sekudlula u3.5-4 years ukuthi cha ama-grant awaphelanga ubandlululo kade kwaphela mangikhuluma ngesikhathi sobandlululo and ama-RDP uhulumeni we-DA abasiphucanga so abantu sebanethemba ukuthi okay cha sebeyabona-ke ukuthi ungashintsha uhulumeni ngevoti lakho and uma usushintshile ungawubona umehluko but yeah obvious bakhona laba abangasifuni vele kwintando yeningi itho kanjalo ukuthi uma ungamfuni umuntu ilungelo lakho lelo and bakhona abangasifuni from amaqembu ahlukile noma indawo ezihlukile okubaluleke kuthina as uhulumeni omusha ukuze sikwazi ukukhombisa abantu ukuthi cha saqala silaphi manje sibavezela abavoti noma abahlali basemngeni sithi okay nabona ukuthi sasukaphi ukhona umehluko uma ukhona umehluko uyafuna ukuthi siqhubeke ngalendlela esiqhubeka ngayo noma ufuna ukuthi kushintshe kufaka amandla ezandleni zabanye but enye izinto meya engicabanga mhlawumbe ukuthi abantu bake bayibheka kakhulu because one thing I know abantu abasizona ilimi bengabeka kanjalo bayakwazi ukubona umehluko kumuntu osuke ephethe ngaleso sikhathi right so when you compare ngesikhathi ongene ngaso nezinto oyificile especially emngeni kunezinto ezicritical kakhulu emakhuluma ngendaba yezikweletu oyificile emngeni usuhamba ibanga elingakanani because kuze ukuthi i-service delivery ikwazi ukuya kahle emphakathini kufanele kube ukuthi kunezikweletu ezivalekayo so that abantu bezokwazi ukuthola more no uqinisile so mhlawumbe ngingachaza okunye sikwenzile noma esakwenza singena ngoba before ukwazi ukukhipha iprogram yakho kufanele ulungise inkinga ebezikhona vele so number 1 besinesikweletu I think u12 million ngaleso sikhathi 12 million rand le mali yabolekwa ukhokhela uEskom nabasebenzi ngoba isimo sesimali emkhandlweni besingahambi kahle so baboleka imali yokukhokhela abasebenzi sasula ke leso sikwenetu sasikhokhela sathola futhi ukuthi bekunama project ahlukahlukile ihholo lase Ryan's River i-stadium saseMpophomeni namanye ama project abengaphelile futhi abengavuliwe ngoba ama contracts bengakhokhelwanga ukuthi baqedela ama project so sakhipha imali I think bekungango 7 or 8 million ukuqedela ama project ukuze umphakathi bekwazi ukusebenzisa lezinto lezi ezakhiwe imali singazi ukuthi iyaphela ngaleso sikhathi ngingafihli futhi ukuthi bekunabasebenzi abaningi ababenze umkhuba wabo bantshontsha izimali bafaka abangani babo kuma contracts kanjalo abaningi babo sebesishile noma sesibaxoshile ngoba hayi ukuthi ufuna ungena kuhulumeni uxosha abantu cha bakhona baningi abantu esibafice khona bayasebenza bayenza umsebenzi wabo ngisejabulela lokho kodwa bakhona futhi abantu babesebenzisa amandla abo ukusiza abangani imindeni yabo namakhukho abo and then maybe sikhuluma ngezinto ezibonakalayo ama-truck imoto oganaganda ama-TLB izinto enjalo sifice zingekho noma ziphukile noma mhlawumbe sezindala kakhulu so sesisebenzisa imali engango 35 or 36 million ukuthenga imishini ama-water tankers ilungise imgwaqo ama-TLB ama-truck ukuthutha udodi kuningi nje sesikuthengile and sisazoqhubeka futhi ukuze number 1 sizama ukuvala ama-contract number 2 sikwazi ukuqasha abantu abazosebenza emkhandlweni number 3 ukukhipha leya service delivery and then I think okubalulekile ukuthi sifice umkhandlo ovalelekile nje ungazi ukuthi kwenzekalani yonke into beyimfihlo yonke into iyenziwa ebusuku emnyameni so sizama ukuvula umkhandlo ukuthi wonke umuntu uyakwazi ukubona noma senze iphutha abantu fanele babone ukuthi cha nanti iphutha esiselenzile sizolungisa kanje so ukuqasha kwabantu amathenda ama contract umsebenzi yonke leyo nto
sekuvulelekile ngisho nama EPWP kwinto ebonakalayo ukuthi okay cha nangumhlongo kodwa uyi-ANC yena kodwa uqashiwe kamasipala shuthi ke ungaba noma yini nje kodwa uyaqashwa kamasipala uzama ukuphula lento yokuthi fanele usondele nosopolitiki ukuthola ithuba kuhulumeni umuntu noma ungubani nje uyakwazi ukuthola ithuba so izinto esizama ukuzenza suka kuleso sikhathi. Okay, how then do you deal with abantu othola ukuthi babasebenzi ubafice khona kuwona umasipala besebenza because I've seen kwabanye umasipala uthola ukuthi uqashwa because wena uyi-political party A, right? So uma leyo political party siphuma shole labo bantu because bangene ngethikithi lokuthi mina ngihamba no party A izoba khona i-resistance kubona uma sebelido wena. How do you deal with them? So I think fanele sihlukanisa kabili. Kunalabantu esibebiza ngama-political appointments. Yes. Bangena ngawe baphuma nawe. Yeah. So mhlawumbe ngikhuluma ngosiso Mazi. Yena ungene nami uzophuma nami futhi i-contract yakhe ihlangene nami. Oh yes. And lokhu kuyinto eyenzeka umhlaba wonke. Kujayele ukuba umuntu o-communications, umuntu party office lakho ne-PA lakho, yakho. So meaning nabantu abathathu abangene ngami noma nami. Abahamba nami futhi. Mangixoshwa kusasa bayaphuma nabo futhi. Bese ke kunabasebenzi bomkhandlu esithi i-public service. Abantu abangabasebenzi bakahulumeni. Not abasebenzi be-DA, not abasebenzi be-ANC, MK, IFP, bangabasebenzi bakahulumeni. Kepha lana eNingizimu Afrika la KZN sinenkinga sickness kahle isifo. Ethi cha umuntu osebenzela uhulumeni fanele aphathe ikhadi lenhlangano. Iyona indlela yokungena ukusebenzela uhulumeni. Ingakho uthola lento oyikhuluma ngayo manje ukuthi baningi abantu ufice lapho sithini ama card carrying members. Yes. Noma bangayifuni ipolitiki noma bangayithandi noma banga-involved kakhulu kodwa ukuthola lo msebenzi bekufanele bathathe ikhadi yenhlangano ethize. In this case the ANC ngoba ibona babephethe. Thina-ke asikuceli lokho. Sithi unawo ama-qualifications, unayo experience, uyawazi lo msebenzi o-applyela wona. Angikubuzi ukuthi wena uyi-ANC, uyi-DA, uyi-IFP, ubani. Cha, uyawazi lo msebenzi wakho and uzokwazi ukulandela ama-instructions womkhandlu oholwa i-DA ungangeni lapho ne-agenda yakho ugcine ubhidliza umkhandlu. Uma siphume emandleni ngo-2026 kungena i-IFP then nawe futhi uzosebenzela i-IFP noma uzosebenzela uhulumeni we-ANC. Umsebenzi wakho as umsebenzi kahulumeni ugcina noma uku-implementa imigqubomgomo yenhlangano ephethe ngaleso sikhathi. But bakhona laba ababekiwe noma baphethe lapho noma bazama ukupush i-agenda yabo. Uyabanika ithuba ukuthi cha ngingene lana what do they call it, a clean slate. Yonke into isuliwe. Wena qhubeka nomsebenzi wakho. U-manager kagesi, yenza umsebenzi ka-manager kagesi. Yeka lento ubuyenza. Abanye bayakwazi ukwenza lokho bayajabulela ukuthi bayakwazi ukukhipha lo mthwalo lo ukulandela noma ukujabulisa osopolitiki bayakwazi ukwenza umsebenzi we-engineer baqashiwe lokho. Kodwa bakhona ke lapho bathanda ipolitiki kakhulu. Lapho ke angifihli ngiyabajaha lapho because bagcina benza umsebenzi wami kube nzima and bagcina bagcwalise ipolitiki lapho ipolitiki ingadingakali khona. So yeah, it's complicated kuningi fanele ukubheka ngezikhathi zonke but sidinga la eSouth Africa sidinga la esifundazweni abasebenzi bakahulumeni abagcina umsebenzi kahulumeni not abadlala ipolitiki. Okay, sikhuluma neMeya yaseMngeni uChris Pappas uzokhumbula ukuthi ke wangena ngoNovember 2021 ethatha ke from iANC. So lo masipala waseMngeni uranwa iDemocratic Alliance. Now isifundazwe saKwaZulu-Natal sine challenge yama floods. La eThekwini sishayeka kakhulu indaba yawo ama floods. Sikhuluma nje kunabantu manje kulama floods abekade ekhona I think last week baphinde bashayeka for the second time. Third time, right? And abanye basane trauma yokuthi make kwanetha umuntu uvela acabanga ukuthi konje benginomuzi ngavuka ekseni ngemsebenzini yonke into right but mangibuya emsebenzini
umuzi wami awusekho wonke nefamily yami ayisekho yonke, right? And basahlela ukulindela abanye babo abakayitholi indawo zokuhlala. Lapha emngeni khamba kanjani? An-affecta kangakanani noma sin-affecta kangakanani isimo sezulu? So I think njengo umuntu ohola umphakathi fanele ngithumela amazwi enduduzo kubantu bonke la eThekwini nabantu bonke basesifundazweni abashonelwe. Because it's not just la eThekwini indawo zonke. Yes. Yeah, it's difficult Mhlongo ngoba yabo mawuhleli esikhundleni samandla noma esikhundleni sikahulumeni izinto zicomplicated. Mhlambe ngenza umzekelo. Kunabantu abakha endaweni zamakhosi. Kodwa mawubheka indlela amakhosi noma indona babeka ngawo. Umuntu obekwe emqanseni entabeni nje. Indawo ubuwazi ukuthi if u-engineer ngeke umbeke umuntu laphana ngoba makunetha umhlaba noma udaka uzohamba nomuzi. But abantu abakhona sebefika kuwena noma bazocela usizo kuwena njengohulumeni ngesikhathi kushaya kumuntu laphana. I think la eAdams benenenkinga futhi kuno double or triple story ngoba awekho ama building plans ayifakiwe endaweni right ayakhiwe ngendlela efanele. So ubhekana naleso simo ngoba umuntu desperate ukwakha umuzi wakhe, umuntu desperate ukuthola indawo yokuhlala, uyaqhubeka uyazenzela but then uyashayeka futhi endleleni. So there's that issue fanele sibheke. Then kunemjondolo ekufanele sikhulume ngazo. Thina emngeni sinayo imjondolo kepha ke angazi noma kuyafana la eThekwini but abantu abaningi there's no way sekutheni ngafana. No ngithi abantu abahlala khona. So thina no la eThekwini nje imjondolo iningi. But thina abantu abaningi abahlala emjondolo abantu abangaphandle. Especially abantu baphumela uSuthu abeSuthu. So nakho ke wena as uhulumeni onakekela ama South Africans qala fanele angifihli lokho unakekela ama South Africans kuqala. Usunabantu abaselahlekela imizi yabo phela nabo futhi banezingane yonke lento bese bafika kuwena bazocela usizo. So sekufanele uthathe imali yomkhandlo kuba imali bekufanele usiza ama South Africans ngoba nawo futhi unozwelo futhi nawo unobuntu ngoba ngeke ubheke ingane ilambile noma iphuma eNigeria noma iphuma lapha fanele umsize. So ubhekana nalenkinga futhi. Umhlaba becomes a problem as well ukuthi okay namba abantu abadinga indawo yokuhlala uzobakhela laphi if umthetho awuvumi ukuthi ufake umuzi enganamanzi. Umthetho awuvumi ukuthi ufake umuzi unganagesi. So uEskom awufuna ukufaka ugesi, umgungundlovu oholwa umunye umeya akafuna ukufaka amanzi. So it becomes very complicated. Kodwa ke thina as umkhandla into esizama ukwenza sine program yokusiza abantu abahlala ezindlini zodaka ngoba uma sibona imvula ishaya bona kakhulu and it's usually ogogo nomkhulu abahlala lapho. So sine program yokubanika i-material yokwakha ukuze baphume kuleso simo. So umkhandla omncane asikwazi ukwakha imizi is only imkhandla emkhulu ukubaba bakwazi ukwenza lokho. Sine program kunezindlu endala ezakhiwa uhulumeni weANC ziyawa manje. I think nala eThekwini kunalezi izindlu la amanye ama RDP angazi ukuthi bawakhe kanjani. Lezi indlu lezi IFP na even lezi zohulumeni ubandlululo bezingcono bezistrong. Lawa manje ayawo. So sine program ukureplace lawa ngoba sibona ukuthi amanye awakhe emfuleni ezinye esiphethweni kanjalo. And then obviously uma kudaleka ingozi sine program yethi disaster relief, disaster management. Sizama ukufaka abantu ehholo sibanike ukudla, sizama ukubanika i-building material ukubasiza, ama-blanket, ingubo makubonakala ingubo kanjalo. So it's very complicated Mhlongo but I think ekugcineni omasipala bonke sidinga usizo from uhulumeni omkhulu and uhulumeni wesifundazwe ngoba isimo sezulu siyashintsha. Balento ethi global warming imvulo ayipheli. So yeah. All right. Mhlambe kufanele sibuye senze isikhathi just ukudiscussa ama issues wonke asemngeni wodwa. Uyabona because I can see ukuthi maningi kakhulu, uyabona. Now asimuve siye ku May last year 2024 bekunama elections and you were a premier candidate for i-Democratic Alliance esifundazweni leSaKwaZulu-Natal. And I think i-campaign yenu papas yayi-strong i-campaign yenu. Uyabona as i-Democratic Alliance especially kusona lesifundazwe of which I think ninama
ninama heavyweights mawukhuluma ngabantu bakwa communications nani. Kwenzakaleni kahle ni end up ningasithatha isifundazwe because at some point ngeke ngathi ngiyabona uPapas ukuthi kungenzeka kube uyena uPrime. Yeah, so I think kuqala fanele si appreciate ukuthi i-DA sesisemandleni kahulumeni manje. So although asikhulanga sathatha ngo-50%, sikuhulumeni manje. And si nabo MEC noma umngqongqoshe ababili and nephini lika Somlomo. So noma singawinanga kukhona okuphumile lapho. So lokho ngiyappreciate and ngibonga abavoti ukuthi basithemba. But I think we must be honest sithi abantu abaningi bathe bazongivotela Chris Papas as umuntu ozoba uPrime. Kodwa abantu abaningi bathe abakwazi ukuvotela iDA ngaleso sikhathi. At the beginning of the election eqaleni sabona ukuthi cha abanye bathe okay siyabona lento awukwazi ukuhlukanisa uPapas neDA ngoba ngiyi-card carrying member but sizonika iDA ithuba. Okay. And sabona eqaleni ukuthi cha kungathi isibalo sabantu abazosivotela emakhuluma ngepolling nezinto enjalo iyavuma. And then sabona ukuthi yaqhamuka lenhlangano le ibizwa nge-MKP, Umkhonto Wesizwe Party. And I think for abantu abaningi especially abantu abamnyama bathe cha lento le MKP cishe ifana neANC into ecishe ifana nasekhaya. So uma ukhuluma ngokuvota into yokuqala nje umuntu avota ngayo uvota ukuthi uyamthemba noma uyayithemba inhlangano. So I think iyona into yasivimba ukuthi sikhule ngalendlela besifuna ukukhula ngayo. But egcineni sakwazi ukuthi number 1 singene kuhulumeni, number 2 singalahlekelwa amavoti, and number 3 uma ubheka isibalo sabantu abansundu abasivotelile ingaphezulu kwalabo abantu abavotela iEFF. So shuthi lokho kuyakhombisa ukuthi cha even nala esifundazweni saKwaZulu Natal abantu abamnyama bayayivotela iDA and lokho kusinike ithemba for ukhetho zayo. Because 2026. Because kusakhona lento yokuthi cha iDA inhlangano yebelungu, iDA inhlangano yobandlululo kanjalo, which is not true but propaganda and fanele siqhubeke sibhidlize leya propaganda. But I think manje abantu basebezobona ukuthi cha lento bingathi kuyafana noma kubonakala ukuthi kusekhaya lento esondelene nomlando womzabalazo yonke leyo ayifani nalento esisibona manje. Bayaxabana sazi ukuthi obani ophethe shamthetho benzani kanjalo. So I think 2026 sizobona iDA iphathi imkhandlo ehlukehlukile noma through ukubambisana noma ngokuphelele and lokhu kusinika ithemba ukuthi cha siyinhlangano relevant la esifundazweni saKwaZulu Natal, not just eGauteng, not just eFree State, not just eWestern Cape. So if Umkhonto Wesizwe wawungekho noma awuqhamukanga then mhlambe kungenzeka kube iDemocratic Alliance iyakwazi ukuthatha isifundazwe. I think angikhohlisanga abantu ngesikhathi esikhankasa sithe sizoba inhlangano enkulu kwi-coalition. Okay. Iyona into esishilo. Besazi ukuthi cha abantu besifuna ukusebenzisana nabo it was iIFP bekuyona imfihlo leyo. And nabo futhi bathe cha badlalela ukuwina kodwa if babona ukuthi akekho umuntu ozothola 50% bangasebenzisana neDA. Yes. And sobabili ngaleso sikhathi besibona ukuthi cha iANC ihlulekile ngempela ukuphatha still namanje oMEC babo bayahluleka ukuphatha ngendlela mhlambe oIFP neDA isiphatha ngayo but sizoshare lokho for another day. iIFP nayo futhi yashayeka ngokuqhamuka kweMKP. Nathi futhi sashayeka obviously ANC yashayeka from 54% to 17%. That's like there's 10-0 lapho. But ngoba iIFP neDA asiwazanga ukukhula ngendlela esiplane ngayo egcineni singakwazanga ukuphatha sobabili noma mhlawumbe nenhlangano encane like iNFP or whoever else ukugcwalisa lo 50%. But that's politics. That's into engijabulisayo ukuthi intando eningi iyasebenza eSouth Africa. Noma ngingajabulanga ngempumelelo noma impendulo esayithola ngalolu langa into engijabulisayo ukuthi idemocracy yethu intando yeningi iyasebenza and fanele sivikele ngoba iwona amandla esinawo njengama South Africa ukushintsha uhulumeni ukushintsha isimo nokuthi sikhulume futhi indlela yokukhuluma kuhulumeni. Okay.
ANC ku national upresident uRamaphosa usayina ama bills ayi2, right, of which is the NHI naleyo mhlaba, yabona ukuthatha komhlaba. And i-Democratic Alliance nje ku-national i-clear ukuthi indaba ye-NHI ngeke izisebenze ngalendlela efuna ukwenziwa ngakhona, indaba yomhlaba ngeke isebenze ngalendlela le ekufanele iyenzeke ngakhona. Oh, okay, there is another one ibhela, yes, ibhela. Nakhona i-Democratic Alliance clear leyo ukuthi no, indaba yebhela ngalendlela ekumele le eshiwo ngeke izisebenze ngakhona. Now asize ke esifundazweni saKwaZulu Natal, yabona. What is your take ngalama bills lawa ayi3 asayino president? Sure. So just to ucacisa ngoba sometimes it's difficult with newspaper article ucacisa. Yeah. Number one, lama bills lamathathu lawa bawavotelile bawavuma kule parliament edlule. Okay. So it's not into yaqhamuka manje bekushoda nje ukuthi president ayisayine. Yes. So that's that. It's not into yaqala manje. Number one, asikhuluma nge-NHI. Sure. Njenge-DA siyafuna ukuthi wonke umuntu akwazi ukuthola usizo kwezempilo yamahala and efanele, elungile, eqondile. Yeah. But njengoba sibona i-corruption manje kwi-Department of Health, njengoba sibona ukuthi a committee esibhedlela, you can just go to Prince Mshini ubone ukuthi kunjani lapha. Ukuthatha imali ujikjele kwi-problem ayizosolve lokho. Kwesibili kwilento ezokwi-NHI, do you know that 70% kwabantu abane-medical aid kulelizwe abantu abamnyama? 70% of people abane-medical aid kulelizwe abantu abamnyama. Okay. And you can say kanjani purpose? Because you think of every government worker, majority of which abantu abamnyama bane-medical aid. Okay. Ucabange nje la KZN abantu abasebenzayo, majority abantu abamnyama bane-medical aid, abantu abasebenzela amankampani. Egcineni le NHI izochitha ama-medical aid. Ithi cha asikho isidingo sama-medical aid. Wena unayo medical aid? Yeah, I do. There we go. So wena njengomuntu one-medical aid, i-NHI izothi cha medical aid yakho uyishiye, uzothatha i-medical aid kahulumeni and sizokutshela ukuthi uzoya ePrince Mshini uthola usizo. Not lapho ubuzoya khona ngoba uyakhokha kwiphakethi lakho ukuthola i-medical aid. So egcineni thina silwela lokho ukuthi cha asibe ne-healthcare ekufanele right esebenzayo, asilungise ePrince Mshini, asilungise eKing Dinizulu, ibhedlela zonke. But ungamphuci umuntu ilungelo lokuba i-private medical aid uma efuna ukuthola lo usizo ngaphandle kosizo kahulumeni. Two, let's talk about Bella. Bella, yeah. So for our listeners ekhaya noma ababukeli, Bella speaks about public education nokuthi ubani ophatha i-public education. So masikhuluma nge-public education sikhuluma ngomphakathi angithi? Yeah. Sinama school governing body ibona abahola izikole zabo. Siyavuma? Yeah. So i-school governing board ithatha izinqumo uqinisekisa ukuthi isikole siya phambili. I-Bella Bill izama ukuphuca amandla kumphakathi uma sikhuluma nge-public education, ifaka lawa amandla kumsebenzi kahulumeni ohlele kwi-office ePitoli noma esandleni sika-minister. Shuthi ke ingane yakho efunda elokishini, isikole lapho une-governing body ekwazi ukuqasha othisha, kwenza i-fundraising, zonke lezo zinto ama-SGB abenza manje. Lawo mandla lawo azophucwa anika umsebenzi ka-government ohlele ungazi futhi ukuthi uhleli kiphi. So thina njenge-DA sithi cha, igama ithi public schooling. So ubani public? Umphakathi i-SGB. Singabaphuci amandla ngoba lokhu akuhlangene number one ngalento ethi amandla ebantwini. So uyabaphuca amandla manje ukukhetha ikusasa labantwana babo. So that's with Bella. That one was expropriation. So okay. Before singene kule yomhlaba, nginama follow up questions kule. Sure. Kulawa u2. Kule eyebhela as uyichaza, ithini ngendaba ye language yokufunda esikoleni, because enye ama issues ithi uma ukhuluma ngomuntu omnyama, right? Umuntu omnyama ozalwe ngasazi isingisi,
umuntu omnyama uzalwe engayazi Afrikaans, but then uma eseya esikoleni kufundwa nge-English or kufundwa nge-Afrikaans, so automatically iy'ngane zabantu abamhlophe zizorelate kangcono kunothisha, right? So zizorelate kangcono nothisha uma eyifundisa, then eyami ingane zomuntu omnyama ngizobe ngingemumva, so i-understanding yento esuke ifundiswa angeke ngize ngiyibambe ngokushesha njengengane yomuntu omhlophe, but ukube that language ibifundiswa ngelanguage yami bengizoyi-understanda kangcono. 100%, and I agree with you 100%. And even inhlangano yethu iyavuma nawe 100%, iyona into esifuna ukuyivikela ukuthi umntwana odinga ukufunda ngesiZulu uyakwazi ukufunda ngesiZulu, umntwana ozosizakala nge-Afrikaans uyakwazi ukufunda nge-Afrikaans. I-Bella Bill iyamphuca umzali ilungelo lokukhetha ukuthi umntwana wakhe uzofunda kanjani. I-Bella Bill ininga umsebenzi kahulumeni amandla okukhetha ukuthi umntwana wakho uzofunda ngoluphi ulimi. Uma ubheka amazwe anama-language amaningi, I'm not talking about like America where you've got 2 languages, English and Spanish, for example. Mhlawumbe ubheke i-India, inamalimi amaningi. Ingane yakho inelungelo and ama-statistics ayakhomba ukuthi umntwana ofunda ngolimi lwakhe uyena uhamba phambili nomntwana ongakwazi ukufunda. So ngifuna ukuyiphendula lento oyishoyo. So let me talk about umntwana ofunda ngesiNgisi, all right? Umntwana ofunda ngesiNgisi noma ukhuluma ngesiNgisi uyathathwa ubeka esikoleni elokishini lapho kufundwa ngesiZulu. It's not just about ingane ethathwa elokishini ayofundiswa esikoleni lapho mhlawumbe kujwayeleke ukuthi kunabantwana abafunda ngesiNgisi. It works both ways. So thina as i-DA sithi cha akuba isikolo through i-SGB ezokhetha ukuthi lesiya sikolo sifundiswa ngaloliphi ulimi. Akusho ukuthi cha umntwana ofunda ngesiZulu kangcono akakwazi ukuya kuleso sikole lesi sifundiswa mhlawumbe iSotho. Because it's not just about Zulu English, Zulu Afrikaans, it's Zulu Sotho, Zulu Venda. Wena ungaba umZulu usuka lana uthola umsebenzi eLimpopo, isikole esikhona lapho sifundiswa ngesiVenda. So i-ANC izama ukwenza lento iba i-racial kakhulu. Thina sithi cha cabangela umntwana fanele abe nelungelo lokufunda ngolimo lwakhe, umzali abe nelungelo lokukhethela umntwana wakhe isikole esifanele lapho uzokwazi ukuhamba phambili khona. But why sizama ukusimplify zonke izinto i-ANC ngoba ifuna ukuphusha lento, ifuna ukuphuca amandla kubantu, ihlanganisa amandla lapho ku-national, and siyazi ukuthi inkinga ziqhamuka khona when it comes to tenders, corruption, yonke leyo nto. Bayenza ibe racial, bayisusa lento ye-common sense ethi cha wena khetha ukuthi umntwana wakho uzoyaphi, naye futhi lo ufundiswa ngesiVenda or uSotho, Xhosa, Afrikaans, whatever. Ne-SGB nayo futhi iba namandla yokudirector isikolo sokuthi cha sifundisa ngani kule sikole. It doesn't make sense. It doesn't make sense ukuthi useVenda emakhaya qo and usuzofundisa ngesiNgisi noma ngesiZulu noma utheni uLesotho manje ufuna ukufundisa abantu isiChina, so usuzofundisa Mandarin. Mandarin. It makes sense ukuthi umntwana osemakhaya eVenda ufundiswa ngesiVenda. Why? Because yonke into ithi umntwana ofunda ngolimi lakhe uyakwazi ukuhamba phambili ngemfundo. Okay, and then kule eye-NHI, do you think ukuthi ukube i-health system yethu eNingizimu Afrika ibi right, ingasiyona lento eyiyona, because iqiniso lithi i-health system yethu ayikho right, especially esifundazweni saKwaZulu Natal. Uyabona, and mina ingiphatha kabuhlungu lento because abantu abalida lama departments, ama families wabo abalali noma abafundi kulezi ikole, depending sekutheni iphi department, but kule yezempilo izikhulu zikahulumeni okuyizona ezilida leyo department abalali kulezi ibhedlela, or ama families wabo awalali kulezi ibhedlela nani abantu bakithi okuyibona abasafarishayo noma abathola ukuhlukumezeka kulezi ibhedlela, right? So ipoint yami ukube i-health system ibise zingeni
benizoyisupporta ni-NHI. So no, not NHI. Thina into esisupporta it's called universal access to healthcare. Okay. Into esinayo vele manje ethi uyakwazi ukuhamba manje eclinic yothola Yeah. izinto mahhala. Yeah. Kepha because of corruption, because of kungaphathi kahle, because of i-cadre deployment ekhona kwi-Department of Health, uthola ukuthi abantu abamanage i-healthcare noma i-system yezimpilo abaphethe kahle. So thina sisupporta lento ebizwa nge-universal access to healthcare. In other words, let us provide free healthcare to abantu base South Africa. Kodwa ungabaphuca abanye ilungelo labo lokuthi mabefuna ukuya isibhedlela se-private bangaya khona. Awuzosolve inkinga ye-corruption, awuzosolve inkinga yokuthi izinto azifike ezibhedlela namakliniki ukuba ne-NHI. Kahle into ezowenza uzothatha amabhiliyoni amaningi uphonsela laba vele abenza i-corruption. Cleaner uhulumeni qala and then singakhuluma ngalento ye-NHI. Okwamanje nje sithatha imali sibaphonsela laba abavela abayintshontshayo and bazoqhubeka bayintshontshe isimo ngeke sishintshe. Yeah. All right, asambe sokhuluma ke ngendaba ye-land expropriation. Sure. So fanele sicacise lento ayisana ulentuzo upresident umongameli uzama ukudidisa abantu ayikho into ayisayinile ebevele ingekho. Le EWC Expropriation Act ekhona. It's something iyaqhamuka ngesikhathi sobandlululo. Angithi nohulumeni wobandlululo bephuca umhlaba. Mabukufuna ukwakhiwa istimela or istadium whatever baphuca umhlaba bakhokhela umuntu bafaka istadium noma istimela noma ugwaqo whatever. Lo mthetho lo umongameli ayisayini when was it last year? This year actually. Umthetho wakhona vele bayishintsha kancane. So it's not umthetho omusha lo. Into efanele ishintshe if i-ANC ifuna ukuba neqiniso ngalento abakhuluma ngayo kufanele kushintsha umthetho-sekelo, constitution. Ngoba umthetho-sekelo uwona ovikela amalungelo abantu ukuba nomhlaba netitle. Okay. Right? So i-title lona liyakuvikela lithi cha lo mhlaba owami, umthetho-sekelo uyavuma ukuthi umhlaba owami. So bazama ukudidisa abantu. Ayikho into izoshintsha. Ayikho into ezoshintsha masikhuluma ngomhlaba ngenxa yokuthi upresident wasayina lo mthetho lo awusayinwe. Thina as DA sithini ngomhlaba. Siyazi ukuthi sinomlando lapho abantu abantsundu, abantu abamnyama, even amakhaladi namandiya bawuphucile umhlaba lapha babehleli khona. But asikhuluma ngabantu ababefike noma babekhona laqala abantu abamnyama. And lokhu kuyiqiniso. It's not as phikisa lento ezide. Akhona amaqembu aphikisa o Freedom Front bani bayaphikisa lokho ukuthi no cha, you know, they've got their own problems. Sithi umhlaba fanele ubuyele ebantwini, siyavuma. Okay. 100% umhlaba fanele ubuyele ebantwini. Akusho ukuthi mina as uChris Pappas wathenga umuzi wami last year ukuthi mina fanele uzophucwa umuzi wami ukunika umunye umuntu. Cha, sithi kunomlando kulelizwe lapho kuyabonakala khona ukuthi cha leli plaza lapha bekuumuzi kaSokhela. Asilandele ya cha kabonakala kunomlando. Umlimi weplaza umkhulu wakho noma mhlawumbe ungahlangene nalomuntu uthi hey cha wena wathenga kumuntu umkhulu wakhe waye. Yeah. But lo mhlaba lo siyawudinga ngoba kunesithunzi ekufanele sibuyisela kumndeni wakaSokhela. Uqalwa lapho lokho siyakuvuma as iDA. Okay. It's actually exactly the same as amaqembu amaningi including iANC because why abakashintshe umthetho-sekelo because bayavuma lento esisho. But nakho okubalulekile it's because bazama angithi lento yomhlaba it's emotional angithi it's emotional lento yomhlaba. So now ngokuthi i-constitution abakayishintshe so bayavuma vele bakathanda bavumelana because bayazi ukuthi think about it. It's not umhlaba womuntu omnyama kuphela masithi buyele umhlaba right? Yeah. Wena ungathenga umuzi la eWestville. All right? Now futhi uma kushintsha lo mthetho osekelo nomhlaba wakho bangawuphuca. So think about it this way. So wena ke uzophuma uthi cha ngivotela imkhonto wesizwe party. Bevokala kakhulu uphuma ubakhankasela. Kodwa umthetho uyakuvikela uma ukhuluma ngomhlaba wakho. Right ukuthi no ngizohamba ngikhankasa ngiparticipate ku democracy kodwa ngizobuyela ekhaya
ngiba netitle ngihlala kumuzi wami ngibe safety. Kusasa masishintshe umthetho osekelo, i-ANC izothi yabona lo muntu lo usibangela umsindo lona, asihambe siyophuca umhlaba wakhe ukumkhombisa ukuthi cha awukwazi ukuphikisana ne-ANC, and bazoba namandla ukwenza lokho. Why? Because umthetho uyabavuma. So thina ke njenge-DA sithi asivikela ititle yomuntu, umuntu omnyama, umuntu omhlophe, indiya, ikhalada, asimvikele, and umthetho osekelo wenza lokho. Kodwa sithi asiphuthume silungise lento yokubuyisela komhlaba. Uzibuze ukuthi kungani kunamacala over 22,000 25,000 asasele lapha enkantolo uma ukhuluma ngomhlaba. Why? Because i-ANC ayifuni kwalungisa, inamandla wonke. I mean, up until 2024 even a more than 50%, ula 50% wevote but uyahluleka ukubuyisela umhlaba. At one stage Mhlongo besispenda imali for i-VIP ama-bodyguards for ama-minister engaphezulu kwemali ebesiyibekela ubuyisela umhlaba. Bese uyazibuza-ke ukuthi okay, as uhulumeni wabantu abamnyama, ngithi i-ANC bitho kanjalo, as uhulumeni wabantu abamnyama ilaphi ifocus yakho? Security yama-politicians noma ubuyisa isithunzi ebantwini? Okay, now uma ukhuluma eParliament at one point ANC ike yaba ne-2/3, right? So lokho kwakubanikeza igunya sekutheni bangashintsha izinto eziningi including i-constitution yalelizwe, but akwenzakalanga, right? Now asikhuluma indaba yobugebengu. I-province yaKwaZulu Natal ukubonakala ubugebengu buphezulu kakhulu, especially eThekwini. Stage saseNanda sihamba phambili eSouth Africa ngobugebengu. Recently kukhalwa sekune gang ngaphakathi kwestage. No, sekune gang khona eNanda, yabona, eyaziwa bizwani ngeWest, right? Abafana abancane, yabona, so kubulawa abantu, and njengamanje sibona kubanjwa kakhulu imoto zemali, uyabona. So angifuni uyibukele kude uthi no njengoba mina ngisemngeni, you understand, because sinabugebengu nathi. Exactly, uyabona. So ingashintsha anytime lento, you understand. I-police station yasemngeni ungavuka kusasa kuthiwa sekunobugebengu khona kakhulu, so isihamba phambili. So what is your take kuyona yonke lento eyenzakalayo? So number one, abantu abawasaba amaphoyisa. Okay. Abantu thina sonke as ama-South African asiwasaba amaphoyisa, asusaba umthetho. And kuqala kwizinto ezincane, ukume erobotini elibufu, uma libhodi lithi hamba ngo-60 kodwa wena uzohamba ngo-100. Uma umthetho uthi ungalahli iphepha lakho, faka emgqomeni kodwa uyalahla, kuqala lapho. Kulezi zinto ezincane ukuze umuntu uma ekhula awazi ukuthi sinomthetho kulelizwe, kodwa umthetho asanawo. Yebo, siyabonga ukuthi amaphoyisa le nale bayawenza umsebenzi, especially under uMkhwanazi. Kuyabonakala kuyaqhuma ibhamu, but kahle ubugebengu bugcwele yonke indawo, and asikwazi ukuba nezwe eliphathwa kahle if singakwazi ukubuyisela umthetho nokuhlonipha umthetho. So ingakho ngithi yes, ukhomba lezi imoto lezi zemali noma udlwengula noma ubulalana, yonke leyo nto serious crimes, and finally sisolve, but ngeke sisolve if thina sonke as abantu singahloniphi umthetho. From the smallest child to umuntu omdala, from into encane njengokulahla iphepha to into serious njenge rape, because it's psychology yethu njengama South Africa. Sekunalento ukuthi we singenza noma yini, akho umuntu uzosibopha, akho umuntu uzosinaka. Uma siye enkantolo angeke siye enkantolo vele, uma siye enkantolo kuzochithwa, uma siye ejele sizobribe siphume. It's a bolile isystem yethu. So ukubuyisa ithemba nokubuyisa isimo esi-right la eSouth Africa la esifundazweni futhi, we must have lento ebizwa nge-law and order. Okay. Umthetho nokuvikela komthetho. Kwi-report eka Auditor General
iveze ukuthi kunomasipala esifundazweni lesaKwaZulu Natal, I think around 7 or 8 around there, abasenkingeni, and kuleyo number leyo I think khona abawu4 mawuthi ngikhumbula kahle, ekuthiwa sebe technically bankrupt. Yabona? Umsunduzi is one of them. And bakhona nabanye, just that angisakwazi ukubakhumbula, but ngiyakukhumbula oseduze nawo ngala koMsunduzi. Impofana, yes, right? And leyo nto leyo iyakhathaza, uyabona? So ngiyafuna ukuzwa i-view yakho as mayor, uyabona, because uma kuthiwa kunomasipala asebe technically bankrupt, uyabona, then surely you know ukuthi yini abangazange baze bayenze kahle ngethemu yabo. So ngizoqala ngento engajwayelekile, ngizovikela omasipala noma baphethwe obani. Yeah. Zikhona indawo ezingeke zikulunge uma sikhuluma ngesimo sezimali. Okay. Ngendlela u-local government bakhe ngawo ngo-1994 to 2000. Okay. Angithi thina as umkhandlu imali sithola from ama-rates. So Yes. shuthi umuntu umnikazi womhlaba uyakhokha every month. Kwezinye indawo nogesi futhi, umuntu othenga ugesi khona imali encane engena emkhandlweni khona uzokwazi ukuphuma into 2. Yeah. Kwezinye indawo, let me use Nongoma for example, umasipala waseNongoma. Awekho amafema amakhulu ukhokha ama-rates. Awekho amajalidi amakhulu ukhokha ama-rates. Yeah. Umhlaba wakhona umhlaba wamakhosi indaweni eziningi. Yeah. Ugesi wakhona uphakelwa u-Eskom. So umkhandlu wakhona before beqala unoma ukuzama ukuletha intuthuko, bane problem, bane challenge ukuthi okay, lama tools lawo onginike wona ukuletha imali noma ukufaka imali emkhandlwini anginawo noma mancane. So ngiqala mina ngoba basakhona abantu abafuna usizo. Angivikeli corruption, angivikeli ukumosha kwemali ngoba nalokhu kuyinkinga. But ngithi thina as umngeni for example, sinenhlanhla ukuthi sine Howick, sine Hilton, sine Nottingham, sinamanye amafirm akhona. Yeah. Ukuze bakwazi ukukhokha sikwazi ukuletha intuthuko. Nalokhu kuyibalance, because umuntu okhokhela izintela uma ungamsevisi naye uzothi ngikhokhelani, Yeah. aye kukhokha Yeah. kumkhandlo wakho. So fanele ubalance ukusiza laba abakhokhayo nalaba abanganawo amandla ukukhokha. Yeah. Bese ngibuyela kulaba abavela bayabheda nje, abakwazi ukuphatha. Asikho izathu sokuthi umsunduzi bangakwazi ukuba impumelelo njengomkhandlu. It's the capital city of KwaZulu Natal. Uhulumeni ulapho, so baningi abantu abasebenzayo, baningi abantu abakhokha ama-rates lapho, makhulu amafirm akhona. Ohulumeni, Wilmot, bonke balapho, Willow 10 balapho. Yeah. I-problem yasemsunduzi, corruption, osopolitiki abaphethe successively, nabasebenzi abahleli ezikhundleni eziphakeme. Okay. That's the problem with Msunduzi. Awukwazi ukushintsha mhlambe municipal manager yedwa ucabanga ukuthi i-system izoklineka. U-CFO umuntu ofanayo, umuntu kagesi, bonke bayafana. Yeah. Kodwa uzokhomba municipal manager usanda ukungena. Bese kuzothi okay, nangumeya ungena amathema u2. Shuthi ke inkinga lana ikephi? Yeah. Because izakhamizi zakhona bayafana. Abantu bayafana bahlala khona eSmsunduzi. Bona bashintshi, amabhizinisi abakhona, imizi yabo ikhona. Into eshintshayo osopolitiki nabasebenzi. And if bangakwazi ukuphatha and ayikho accountability, then idolobha lizoqhubeka. Bangashanela umgwaqo namhlanje, benza into encane ukuhlobisa, but ama-fundamental problems asakhona, iy'nkinga ezizodala ukuthi umkhandlu wohloka wangempela zisakhona. If zingazilungiswa, sizobona i-problem lapho enkulu kunale problem sibona. Kuyafana nala eThekwini. Yeah. Okay, because usukhuluma ngendaba yeTheku. iTheku iyona metro esinayo kwi-province yaKwaZulu Natal. So abantu vela abaningi uthola ukuthi abanye noma bengahlali khona, but they own ama-property la, or they own ama-business la. Angahlala umuntu emngeni but unomuzi la, or unebhizinisi lakhe la, or mhlambe kunefamily yakhe la.
and njengamanje uma ukhuluma ngomasipala weTheku ubonakala usuku nokusuku kuba wes, uyabona. Kunama project amile kufakwe kuwona imali eserious but angayindawo. For example, uma ukhuluma ngeGodeben, uyabona, kufakwe imali eningi but imile and akubonakala izosebenza anytime soon. Imigaqo yakhiwe yaguga, bus stations akhona ayaguga kodwa engasebenzi because iproject imile, uyabona. So project akanje maybe ngelinye ilanga emingeni azofika, uyabona. So lezi zinto lezo suke uzibukela kude as mayor, ikuphi la ucabanga usikonakala khona? So one, as umuntu ohola umphakathi akufanele uthembise abantu into engeke ikwazi ukufezeka. Okay. Isikhathi eside uhulumeni kwala eThekwini bathembisa abantu izinto ezingeke bakwazi ukuzigcina. Okay. Lokho kudala inkinga enkulu. Abantu bagcina banethemba lokuthi impilo yabo izoshintsha lapho bakhona noma izinto zizofika ezingeke bakwazi ukuziletha. That's a problem. Lesson number 1. In eThekwini leadership la overpromised and cannot deliver. Number 2, just like Msunduzi, banenkinga ye-corruption, banenkinga yabantu abaphethe administration kanye nosopolitiki. Ukushintsha umeya into eyodwa. Kunamakhansela la 200 and something. 210 ngiphosisa la emkhandlweni 200 and something. Yeah. Nama ward 111. And bonke labantu basahleli lapho. Ungakhipha municipal manager, ungakhipha umeya, abantu babili lapho. Yeah. Yeah. But if unganabo abantu abakwazi ukuhola emphakathini, bahola ema-region, bahola umkhandlu, Yeah. inkinga izoqhubeka from officials to osopolitiki. 3, singabalekeli ukuthi isimo sezulu sishintshile. So True. ama-pressure akhona. Yeah. Ngiyabavikela lana. I-pressure ikhona. Kepha uyakwazi ukuplanela lezi zinto. City of Cape Town bayakwenza. Thina sinenkinga yamanzi lana ngoba maningi, bona banenkinga lapho ngoba amanzi awekho. So uyakwazi ukuplanela lezo zinto. Then is the issue of umnotho wesifundazwe. Abantu abaningi njengokuyasho basuka emakhaya bazohlala la eThekwini. Noma bebuyele emakhaya ngamaholide noma ngoDisemba. Bazohlala la why ngoba bacabanga ukuthi amathuba lana. Ngoba amadolobha amancane isifundazwe sonke ayawa. Yeah. So ama-business awasekho, umuntu akakwazi uqasheka. Mina ngakhule eMoy River, Mpofana. Bekuno NCD, bekuno Nestlé, bekunamafirma amaningi lapho. Abantu bakwazi uqasheka, bakwazi ukuphila impilo. Namhlanje abantu abaningi akho firm. Kunama supermarket nje amancane, ayinto ezoqasha abantu abaningi. Yeah. So abantu abaningi sebeyasuka lapho. Nge-weekend bengila e-Riverside Hotel bengine conference. Yeah. Umfowethu lo oyi-security lapha uthi umeya wami wena mina ngwaseMpophomeni. Oh. Kuthi hawu ndoda. Ulana eThekwini. Kuthi phela amadolobha lawa amancane amathuba amancane so baningi abantu. Yeah. Bazohlala wenzani kudala i-pressure. So nakhona fanele silungisa amadolobha lawa amancane. Yeah. Lawa sondela kulezi indawo. Port Shepstone, Maritzburg. Cabanga bangakanani abantu basuka eMaritzburg bazohlala la. Yes. All right. Well ngenxa yesikhathi mhlambe angivale le interview yanamhlanje. Ngiyazi ukuthi sazo engage mayor especially ke kuma issues ahlukahlukene. Njengoba ke sihlezi ke senza ngokuhlukahlukana kwabo. But ngikuphathele something la. I-team yami ayisondela la sinikeza into zakhe. Yabona ngikuphathele something la mayor. Angiphathele ibribe, ngifuna ibribe. Bribe. Siphathele ibribe. I know asikhiphi thina mayor ilokhuzana. Ibribe. So siyasenze ke kanje especially ke kuyona imbizo umuntu usike simnikeze ke izinto zakhe ngokumbonga ngokuthi ukwazile ukuthi afike. So this one is for you. Usibeke nje lapha e-office lakho. Yabona lapha office lakho le mayor 100%. Ukhumbule ngelanga ukuthi khona imbizo podcast extension of Imbizo TV. No, siyabonga mfethu. Thank you. That's good. Thanks. All right.
Alright, asibonge kakhulu. Sikhuluma ke nemeya yaseMngeni, uChris Pappas. Mhlambe sesivala meya khona ufuna ukuveza? Yeah, mhlambe ngiqale ngibonge. Thank you, ngiyaxolisa ukuthi kwathatha isikhathi ukufika lana. No, I understand. But kukude Theku. Yeah. Thina sihlala emakhaya. No, mhlambe kubantu ababukele ekhaya yazi lezi ingxoxo lezi ezikhona lana sibalulekile. Yes. Abantu bangasithatha kancane noma ubani okhulumayo. Kubalulekile ukuthi njengomuntu ohlala esifundazweni ukuthi uzama ukuziphakela ngeinformation. Yes. Ngoba egcineni nawe ufanele uthathe izinqumo ezogcina zithinta ikusasa lakho. Yeah. So lalela wonke umuntu kodwa nawe futhi hamba uyobheka ukuthi iqiniso lehleli kuphi. Ungalaleli nje umuntu njengami. Ungalaleli abantu abafikayo nje lana uthatha njengoba iqiniso. Hamba uyobheka. Ufuna lelo qiniso ngoba yilona ezokwazi ukhanyisa ikusasa lakho. Yeah. All right. No, asibonge kakhulu. Do you think ngelinye ilanga uzoba leader ye-DA ku-province? Cha, sengishilo baba ukuthi mina umsebenzi wami ulapha emphakathini. Mhlawumbe bazonginominate from the floor. Zofika lapha kwi-Congress bathi no ngenkani bayamfuna. Mhlawumbe ngizovuma ke lokho. No, kulungile, siyabonga kakhulu. Khumbule ukusilandela enkundleni ke zokuxhumana Imbizo TV. Asihlangane emsakazweni Izwi Lomzansi kuseni Monday to Friday between 6 and 9. Godspeed.